uSkhove uyena ke lo uSkhove cela leze ngapha ngiyabonga kodwa sishayene isiqede ke cela udlale ingoma umzila umzila lapho DJ Uselele DJ Uselele Skhove umzila DJ usiyaphuthuma kulethu akusishilo ngiyenzisa ukuthi yabona ukukhuluma lento isho yakho Ngiyabingelela kakhulu umaqobe wenu lo okhulumayo obenu siqiniseko uyena lo bembalela ama 13 million njengoba nje sengithuba imina lo bebala ngimtshela ukuthi sesina how many million lapha ya ku YouTube kuhlungu inhlamba engiyithulayo kuthiwa ngiyazi imina mhlambe bengiphazamisile ukuze kufika abantu abamshayeli ngiyabonga nje isibindi engisitholayo ukuthi mina ngongana ngingasongana ama TikTok bekungana bebengifonelana naye umngane wami ebengibonana futhi naye kunezinto ezinkulu ebekade ekhuluma kodwa ebengamkhohluma wakhe kuyo yonke into ebekade ikhuluma uma wakhe bengasali thema ngifike ekseni ngifike ngamtshela uma wakhe ngifuna ukusho ugcwale abantu bekuthathe behambe nawo beye emakhaya lokho sikuphila ku social media akuthina labantu usiqiniseko uma usuhlangana naye personally bengeyona usiqiniseko lo obukade umbona ku TikTok ibinozwelo leyangane ushilo uphunyuka wathi unefoni ye19 ebibhadalelwa umvelasi uzoshiya 19 izovala ifoni yakhe kaPayjoy ebikhokhela umvelasi ebimanela kushuthi ukusala enginalutho kodwa mawudlo seceleni kwakhe le ngoma ethi Emmanuel ngicela ungiphindele yona DJ ebethanda ke kukhona nenye kaMnyovu ebethi mfana wami uzobona mase ngiphumelele ethi izinto ziyajika lo ngoma ithi angazi ithi benitshela ukuthi ngiyofana hlupheka kodwa ingoma ebezicula mase kwenzeke lokho ebesibhizi ngakho akusenzekanga kunekhadi lasemakhamzi ebesibhizi ngalo basend message engazathi isikweletu sesiqediwe asazi ukuthi kwenzakaleni noma besiphela u5 years mathi hamba uyobheka ukuthi siphelile ngempela ufuna uthatha isikipha nesikhindi wafika wasithatha aqala phansi izinto kuningi engamkhuluma ngovamvela kodwa ke ababhalayo lapha ko TikTok ngibonile ukuthi nezintatheli ikhona lezi mina ngizokusho nje ngingananazi abasiqhatha kakhulu intatheli lezi ezifika zirecord ho live bethu kuleli viki sibhizi ngendishi ayikaze size sisirecord hambe siyopost ukuthi abhizi ama Red Nation noma ababhizi obani bani bacontribute kusiqiniseko ukuthi behambise ekhaya ayike ngeke ngayibona kodwa izolo sithema sifaka amabhakede emakhanda siyifihlile ngoba sesiyasaba namanje ngoba ngimile la ngiyasaba kodwa mangimele ngifela umthandeni ngizomfela
ngiloko ngamlandela ngo2013 ngahlangana noSiqiniseko ngo2022 angikaze ngize ngimngabazi ngangilandela umgqumeni washona umgqumeni ngalandela umjikjela washona umjikjela sebekhipha ondaba zikwayo nomthandeni noAlimgubu ngangena ngathi nangumfana ngamlandela wafika TikTok bayithanda icontent kaSiqiniseko mahlala kwahlaleka ngumoderator namanje yimina ebengibablock ngibamute ungehlizweni yami hamba kahle Mvelase hamba kahle mfowethu engazathi ungalali nje ababulali bakho fika noma ngephupho koyedwa usho ukuthi bani sebo mara nami ngathi ufuna ukukhuluma kakhulu makanginike ithuba nami ngiyazi lo mfowethu Mvelase behlezi enginelela kakhulu abaningi mhlawumbe bangazi abanye abangazi baba uSipho Mhlongo umdidiyelo wamabutho wakazulu konke ebehlezi khuluma nami athi ntwana mina ngiphume eGoli Nkosi yami ngicela ukuthi mawungangizwa angazi ukuthi ngiyenza njani kodwa ngizofaka uboma angisingazi ukuthi sikhuluma ngoboma yes mfowethu Mvelase ngikuhlonga angazi ngiyafuna ukwenza ijoke kodwa angazi ukuthi mengazi ukuthi lokufika lesuku ukuthi ngikhulume nawe ukuthi uzohambile emhlabeni mina ngomfana nje ebeyazi umusic hip hop nowekwaito namapiano kodwa Mvelase ngiyawahlalisa phansi wathi ngoba uMaskandi uthanda isikhobo abantu bani kuyibuza ukuthi wena wawuphile ngiyasikhova ngiyafisa usiba ngiyafuna ukuthi ngigumule amadoda yana bathi ngizobona ubusexy bami maya cha mfowethu Mvelase ngithi angazi thina simazi umfowethu Mvelase simazi ngosiqiniseko abasekhaya bakhona umalume wathi akwazi ukungcwaba yena kodwa isiqiniseko akwazi ukungcwaba safika mina naye udadewethu uthi no asicontribute ukuthi abalandeli baka-TikTok mabakhiphe amasenti ukuthi sikwazi ukudla sikwazi ukuphuza njengoba nisibona njengoba ungibona nje vele mina nginsizwa ibukekayo kusho ngiyafuna afowethu ngithi mfowethu Mvelase siqiniseko mfana ngithi ayisekho into ozoyikhuluma kuyo ngiyazi ukuthi mengimdala kwemi ngingazi kanti umfana omncane kangaka ngathi ngavusa ngithengwe uyintwana kodwa ke kungimangazile lokho kodwa ke ngithi silimele siwumphakathi waka-TikTok ngiyacela wonke umuntu one-TikTok noma belandela uMvelase aphakamise isandla ukuthi nje simhloniphe Mvelase wena ungaphakamisile usho ungamlandeli vele ungenandaba naye vele ubufuna ukuthi ahambe emhlabeni hayi bamkhulumi phutha phela iqiniso leli usaba umngane wakho ukuthi wena uphakamisile ufunani la ngoba uyazi ukuthi sonke ababani la ebehlazesho ethi nina abafana nomvuma sengifile ezintsha ngiyaxolisa ukukhuluma njalo angisimuntu enhlamba bangazi kodwa simhlophe lesisingenaphuma umlandeli emthandeni omkhulu hlezi ngisho njalo ngithi mfowethu Mvelase lana ngokuthula mngane wami mina ngathi ngazi uqala wami ukwazi ngakwazi ukufika kwami ngimemile wamema abantu ngenkathi umthandeni ekhiphe sisiyathanda umphazamisa nomoya engimenzusha othathe isama umthandeni ngenkathi ethatha isama wathi ucela singama nina mangisi mina ngumlandeli kaMthandeni
nge-Red Nation angikho njengoba ngizokhuluma la angikhulumeli ama-nation ningizwe kahle nawe mbulali makuthi ukhona lapho angikho kulezi zamaskandi ngiyacela angazi ukuthi umthathele nomvelazi angifuni ukungena kulezo zinto nami nginomndeni ongidingayo kodwa ngithi uyabona namhlanje lento yenzile ukuthi umvelazi uyathandwa eSouth Africa yonke ndizothi uTikTok wonke uphethwe ama-Red Nation njengamanje uma ungangena ukho live khona because of sina ngenxa yakho mvelazi mfethu anginawo amazwi amaningi ngiyaxolisa kakhulu nginonke inkinga ngumfana waseKasi umfana waseJozi kodwa bekhona umntana engifuna ukuhamba naye mvelazi la awuningi oyi-1 ukhona la engizovaya naye nje azoqamela kulesi sifundo semhlobo ubani Velazi ngithi nala ngoxola siyakuthanda sumphathi wama-Red Nation sumphathi wa-TikTok sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu sithi ulale ngoxolo ngiyazi ukuthi nawe ulale khona la ukhona nje ngiyazi ukuthi ibuhlungu inhliziyo yakho uyakhala ukuthi mfana wami yekela lizolungeliswa kuzobonakala ukuthi kuyogcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli. Amen.